7. Ibandla-ke libizwa ngoHi libizwa ngendoda ngoba lingumzimba kaKristu. Alikwazi ibandla ukubizwa ngoShi ngoba lingumzimba kaKristu. Kunenkolelo-ke egcwele ethi ibandla lingumakoti kaJesu. Ibandla lingumakoti kaJesu. Angazi ukuthi abantu bakuthathaphi. Ngiyaphinda ngiyagcizelela. Angazi ukuthi abantu bakuthathaphi. Nginamavesi ayinqwaba la asekela ukuthi ibandla lingumzimba kaJesu. Kuyenzeka yini umzimba wendoda ubizwe ngoShi? Kuyenzeka yini umzimba wowesifazane ubizwe ngoHi? uJesu uyinhloko yalo mzimba